mangihlele ekhaya njengamanje ngifisa ukuba kulolu hlelo okhuluma ngayo yini ekufanele ngiyenze? Kufanele uyoqala emtholampilo kuqala. Okay. Kufanele bakuchecke, babheka amagazi, babheka konke ukuthi amaphilisi wakho wadla kahle yini, ukuthiustable yini, umuntu yini odinga ukuthi abonane nodokotela njalo noma cha. Umuntu ongadinga ukuthi abonane nodokotela ngoba lo hlelo lenzela ukuthi emakliniki ungagcwali umuntu ongaguli ngempela. Ufike laba abagulayo ngempela badinga attention kadokotela noma unesi. Kungabi no line abade. Yebo. Nawe futhi isiza nawe ukuthi emsebenzini kunabantu othi mayithi uyolanda amaphilisi kuthiwe awuzuhola namhlanje ngoba ubungekho. Manje kulolu hlelo ufika nje uyathatha amaphilisi wakho lapho lwalanda khona uyaphuma ubuyele emsebenzini. Hayi zimnandi indaba. Ngiyazi ukuthi usakhulume ngalaba abalandayo okuyena ku patient noma uclient. But ke khona lo nothi mina ngifisa ukuba ngibe sesigabeni sokunikezela noma ngibe u service provider. Uthini ke kulo wenze njani? Umuntu mayithi nje nakho nami ngikhona la endaweni nginendlu enkulu noma isonto lethu lesiyabona ukuthi kanjani ngingenze njani ukuze kube yimina ke olekelela ngalolu hlelo. Okay, kulaba bakanjalo kufanele beze ki-department angaya esibhedlela noma ekliniki noma e-district office noma ikuphi la eminyangweni. Ufike uchaze then abomnyango bazoba beyoyibheka nje indawo yakhona kunohlelo loku-applya usubmit amaform ugcwalise ubusuya approve ke mosu approviwe usuyaqala. Futhi manje sekumnandi ke. Usethe nje nationally hayi manje ngisho uMaphisa hayibo engenayo i-tax number nje ewuMaphisa nje ethi lapha kwami yazi nginawo uLondo lapha kusemakhaya uyaba i-service provider uyafaka yebo.